Emagumbini amanomhlaba siyakhulekela emagumbini amanomhlaba babukela bakhona emakhaya okhuleka uba nomthandazo Dlamini uthi kini sanibonani ngane zakwethu emagumbini amanomhlaba ngiyanibingelela Swaziland, Botswana, America, Zimbabwe, Lesotho, South Africa wonke akufela khona amavidiyo kaMthandazo Dlamini. Ngiyabonga ukuthi niyawabukela futhi niyangilandela abalandeli bami. Zikhona iwasho akhona onke ama-product ngabe into yesichitho into yokufuna umsebenzi into enhlanhla ube negazi thandwe ngabantu uphumelele ugezeke amathunzi konke kukhona mbukele khona ekhaya. Namhlanje ngiphethe ini isigezo sani sedlozi lesi mbukele khona ekhaya. Uma kuthiwa idlozi lakho lisebumnyameni into zakho zifuna ukukhanya la uhamba khona kuthiwa into zakho zimnyama yini inkinga yidlozi la mbukele khona ekhaya ufike uligeze ligezeke bese uyaphumela kuphi empilweni mbukele khona ekhaya. Nansi insebenzo kaMthandazi Dlamini iyatholakala mbukele khona ekhaya naye insebenzo kabani kaMthandazi Dlamini mbukele khona ekhaya ungayi-order na ukhona sekudeni siyayikhoriya sikufakele ngoba uma ngabe kungqola igazi lakho kungqola idlozi lakho umzimba wakho wonke mbukele khona ekhaya akulungi lutho umbukele khona ekhaya kuphi empilweni yakho mbukele khona ekhaya sikhona isigezo samathunzi bese nesigezo sani sedlozi ukuthi ube clean yonke into oyikhulumayo lento oyenzako nababiza abakini basekho emhlabeni beze basondele embukele khona ekhaya ngithinte-ke nombweni nami engaphansi phinde futhi ungakhohlwa ukuthi next to Mamponya Mall 2 September ngikhona mbukele khona ekhaya fana babushabangu lapha kule nombolo elapha ngaphansi uzomthola khona ubhukhe awukhiphe imali mbukele khona ekhaya ukuthi uzongibona imali ufuna uyikhiphe uma sewuhlola noma uzothola ini iwasho mbukele khona ekhaya uma ungidinga khona esiningi ngisePiet eMpumalanga njalo ngamasonto ngisenkonzweni lapho ngikhonza khona mbukele khona ekhaya inkosi ikubusise mbukele khona ekhaya geza idlozi lakho zigeze nawe mbukele khona ekhaya uthi kumthanda Dlamini fika kuyena noma umdinga inkosi ibusise inkosi ibe nawe God bless you ngiyakuthanda mbukele khona ekhaya uvule into zakho ube nokukhanya qinisa umuzi wakho ube clean ekhaya lakho nawe ube clean mbukele khona ekhaya hlambuluke yonke into ekhona ngaba isithunywa ngaba yini inkosi ibe nawe ikusikelele.